Crescent amadoda simdala njengavuka ekuseni evuka emini likhanya ba adala mama angani bazali bami masembonile ukuthi yenza iphutha mangithe umuntu engimthandayo ngenza iphutha mangithatha i-8 islami ngilifaka umuntu idukile yela hlethi nje simntu uzohlala la umafambe la u17 lama u17 lama u17 Sawubona bhuti. Sho kamanjani? hayi grand base manje ngicela bese hamba ngifuna umqasho lapha kuthiwa mina kahle hle ngisuke lokhu nemhlanga Bese awunawo pondo lapho ngikhuluma ngopondo mina bese umefuna ngikhuluma izilo before. khuluma ngopondo Ya baba. ish abantu banemakhaya nayi imali Sho baba. ngicela ngitshela umqasho ke bese kuthiwa upink Qashe kusobili. ashiso umqasho nje bese flat omuhle yabo Ya mfethu ola phezulu lo mqasho mfethu. ke phezulu Nangu la phezulu mfethu ubhekile mfethu. ya lo onecephe sodwa Ndoda yini ufuna kupaka iBM eminyango? Yini ufuna istezi? yo Yini ufuna balcony? wangiyala uma ungiletha Ora skaro ba. Kamba kanjani? Kamba kahle mfethu uphuma nebhakede mfethu. Ngizana kuhlabe ibhakede la kamagazi. Yibo. Iba lona manje. Azi umjeti ufuna umqasho kanjani mfethu? Lo mthetho awuzohla umqasho notho. Ya mfethu awumathende mfethu. nandona buthele phela umqasho phezulu Ya ucabanga kanjani nini? Yofeza kabe ukutshengisa umqasho. wangiyala uma usephari Mfethu ahambe nalo. Asabe mfethu ukutshengisa umqasho kwayo kuba ndawo namaphara sabe. mina ngihambe nalo Ya. Hamba nami mfethu mongafuna usabe. Sabe. Crescent amadoda simdala njengavuka ekuseni evuka emini likhanya ba adala ngoba ngoba mnene DS la hey Ebuye TV Uba wena. hayi mina ku Brian mina wangala ngiphuma emhlanga ngizoqasha la ngithunyelwe uma Ibe first stream lapha Hayi nje press play. Hayi dayisa uskero. Kanti njani lana mfethu Skero DS TV Razo umlungu la ephepheni kuthi umlungu wase Russia udayisa ukudla kwezinja na. akhona ngeRussia ngeRussia futhi kuyanuka la Wakhipha amadumpo manje asinawo thina amakokoroshe. akuyona idum le perfume le we perfume ebizayo le kuyanuka lento mhla kanjani nokhona amasende kanje Usikeresha apha endlwabu la endlini. usikhala kanani lento ntombi Awuyakona usikere intombi ethatha. oh hey kaphelele umoya manje ngicela unginike yogurt iyogurt Wena ntucathike la thina sidla iparish la. Ofuna iparish nali ibhodo ngifaka iparish udla. Sithena ama yogurt. leso ndo shayikholi bamdeliver iphisi uba igama lapho phela wena Kamba lami ngizolenzani kunje bo. Hayi ngiyajabula ukwazi Brian ama yogurt. kanti vele mina ngizolala lapho nje sengisibhaka wami wena ulala lapho wena La njengoba ngihleli khona nje nawu ngiqanga ngiphatha le ngubo le. mina ngizolala lapho la Uzondlala phansi. Awuphethe into zomdlala. yo Mfethu imafethu azangubone lo mjeti ade fika lapha mfethu emqasheni ukuthi yini lade kubaka lapha mfethu. Hayi lo mntu angibonanga lutho mina ufike wakhipha idumu kuphela wafutha. Phela into engiyibonile lapha. Awuthi ngiyasola lapha ngathi konke ebizayo lapha ngiyenza imali. Kuzomela ngibe neplan ukuthi lwabhaka lo ngikuthoni yabo. Kodwa ngeke ukwazi mhlawumbe ukuvuka mhlawumbe le ntwana ehlakaniphile mhlawumbe une password lapha.
Sho uzomela ngithola into yokuvula. Kumele uhlakaniphe ngempela mfana. Hayi mfethu ngizobona ngenze njani. Ngizokuzomela ngithola iplan ukuthi ngenze njani. Shokhethi ngizoyithola iplan. Uzomela mfethu ngiyithole mfethu. Wala matshintsa. Sure, yini manje? Mfethu ngihamba kahle ukuthi ngibambekile lapha banalo ithishu noma iphepha ngizobona ushaya noma ngesandla. Uzobona khona. Abafethu ngisindawe ngani manje bafethu angizame lo mncane bafethu. Hey mfethu awusuke Uzobona mfethu. Ngaze ushayele la. Bafethu awu mama. Mfethu uwenzani solezo lomjida lo mfethu? Wenza lento edume ngayo. Mbonile igobhe. Igobhe mfethu usayenza lento. Igobhe itebaluleke kabi mfethu. Ishenye indaba igobhe. Thina abantu abamnyama. Hey, igobhe. Ndoda. Umuntu meseba nezigobhe. Ndoda kunjo. Nawe waba nazo le igobhe lezi. Wangisolisa le ndoda zini manje? Hayi igobhe zikhona mfethu umuntu omnyama uyaba negobhe angishayi. Angishayi ke mina. Hayi ayokugcina ke le. Hayi mesangisho, angisho lutho mesangisho phela. Uneyigobhe nawe. Hayi ubone enye into phela. Uneyigobhe nawe lwazi uyayenza yini? Hayi mfethu Hayi mfethu ake ngihambe ngithi kuyendlini Hayi, kancane. okay, Uyeke lento yenzayo mfethu ayikho right. Ah phela uyazi ukuthi angenzi. Hayi Sasho lutho hlama la. Usingikhiphe la. Ngifuna abanye laba bazoqhuma mina laba ngiqhume izingane mina. Izofela la. Bazofa la. Ngiqhumisa lezi enzani uBrian? izophela mina lezi. Umlilo phela lezi. Mama mfethu siqhumisa nje uphethe ibhomu. Izofa mina lezi funa ukuyiqhumisa. Mama mfethu uBrian mfethu. Asingazi lezi Usikhathi ukephi? Izoyishaya le game lezi kunuka FIFA 21. FIFA 21. Skero. Osibheka uskero la kunisudlala game. Hoy ma, Skero mfethu, uBrian ispy. Ucupha amabhomu lapha endlini. Ngabona ucupha amabhomu uBrian uzobona. Asambe mfethu, asambe Skero mfethu. Saphela amabhomu, ucupha amabhomu mfethu. Uthi umlilo. Asambe. Awu Skero kade kufuna shini wasamthondla Skero baba. Yini PC Skero. Iba iPlayStation ngale mfethu. PC laptop. PC futhi manje. Laptop. Asasiwona, kade uqhumisa amabhomu nje. Kade ngithi ngizoniqhumisa Ayikho kuthi ibhomu. Sure mfethu. Yona PC yanikhuluma ngayo le. yona mfethu. Nani yandanye PS. Andiyoni PC mfethu. Yamali mfethu 6000. 6000. Bamali ngithola Luma. ngithola ngedayisa ngisela out la ingane lento le mfethu. Uyayidayisa. Phela ngizokwazi. Uyidayisa kanjani? Mfethu ngicabanga sikhinqenoloba Mfethu awuthi ke. Hayi. Kinqenoloba mfethu yawuqala uyigama loyimaza la mfethu. Ufuna amaphepha. Yenza iphutha mangithathi 80s lami ngilifaya ekhaya. Awu iGrace